Izigilamkhuba ke zibaqonde engqo abakhongi zibakhomba ngesibhamu zabaphuca imali yokulobola sebehlezi phansi ekhweni lapho ke bebeyocela khona isihlobo esihle kwaDambuze Mgungundlovu lesehlo shiyeke umndeni wakaNdaba ubambe ongezansi kulandela ukugasela kwalabasolwa kungakapheli ke nemizuzu engakanani bengeniswe endlini abakhongi laba bathi ke abasolwa abazange bafunise ukuyibona bebephethe imali bafike bayifuna koyedwa wathi ke ayanele bakhomba omunye wayikhipha amaqede bashaya bachitha. Awabange saqhubeka amalobolo kwaNdaba eDambuze Mgungundlovu kulandela ukugasela kwabalisa ababili behlomile bakhomba abakhongi ngesibhamu babafuna imali bayithatha yonke. Bebelethe umthethwalo ilobolo abantu bakaMkhize eMbumbulu ngomuntombazane wamsethola umntwana wakhona. Bamnikeza nosuku lokuthi uFebruary 2 ngabalindela ngalungisa yonke into. Bafika bebathathu ehla soba umfana wabo bangenisa esangweni bangena. Batheme bengena nje bahlala ke dining room within cabanga ukuthi awuphelanga no2 minutes zangena lezi insizwa nami ngitshela ukuthi zihamba nabo bayitshela ukuthi ezala ekhaya zakhomba umkhongo omdala sicela imali wabanika iwallet bakhipha wasitshela isikhwama bayibuka bathi incane bakhomba lo munye khipha imali wena wabanikeza isikhwama bayithatha bese bethi isiyaneleka bathe bese bephuma behamba bathi amen sitholile besikufuna. Mina mangithi ngiyaya ngoba ngibona nazi ibhamu sizikhombile bathi wegogo ungabusasondela kubi ngiphelele ekitchen njengoba kaMkhize ngihlele dining room. Umkhwenyana kubika ukuthi bepake budebuduze nasekhweni naye ube yisulu. Makade sengixoxelwa imoto yomkhwenyana ibimi esitolo kuthiwa Sponon. Ungathi uxoxile nabo lezi insizwa ngathi ngizintathu nje bakufike ezibili lapha kumina. Mebexoxa bacela ukhiye wemoto lapha eMbulu. Bayithatha imoto bahamba nayo. Angizwanga mina kwabe ngumsindo. Uqhume isibhamu kathathu. Bedubula bani yena umkhwenyana lo wakaMkhize. Angathi akadubule kangaka. Bayithatha imoto bahamba nayo bazobodlula yini ongenzansi kwakwami. Mebefika lapho bayilayitha. Kusize omakhelwane balapho ke bethi nansi imoto isha. Baphuma namabhakede bayicisha. Imali bilethiwe kulomuzi ibalula ku35,000 wamarandi. Bebelithi 35,000 ngoba lo wakaMkhize uthi ke wacabanga ukuthi ongcona baphatha 3,000 bayofaka ebhenki. Wayesethi umkhwana yakwenzeni lutho nje niyangena nje mfethu ukhulume lokho nenze lokho ungathomaza ngibenzeke lutho. Bathi kodwa siphethe imali njengoba ngisho nje ukuthi lo baba lo mdala bamdlulile lo bengasemnyango bayabuka 2 baqala ngoye khipha imali bayabuka wesibili bathi khipha imali base beyithi ayisiphelele kodwa badlula lo baba umdala azange bamenze lutho bashone lutho. Icala livuliwe emaphoyiseni.